Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhatheni umagutshwa usigwili umshana wakwaNgcobo fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu ke bafowethu ukuthi sifike la kule channel ethu enkulu kangaka la sifundisana khona isintu sikhumbuzisane inyathuko yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi ukufika kaNdlebe zikhanya ilanga kuleli likaMthaniya ayikwazona kakhulu izinto bafowethu kwasenza sagudluka kakhulu kwinyathuko eyayikade ihamba okhokho bethu. Asingakukhohlwa ukufika kwenkolo. Naku ukufika kwenkolo kwafike kwasidunga imiqondo sabantu. Inkolo sesivele sayiguqula, sayenza yaba yikona konke. Abantu abaningi sebazi ukuthi uma sebengena enkolweni bakholwa sebekuphethe konke, kanti akunjalo. Akunjalo bafowethu, akuzona zonke izinto ezolungiswa inkolo. Ezinye izinto zidinga wena nekini. Lento yokuthi abantu mase bebamba inkolo bese befaka inzipho bacabanga ukuthi yonke into eyinkingi izolunga esontweni. Fanele siyeke leyo nto. Fanele siyeke leyo nto. Enye yezinto leyo exova izinto zakho ngoba wena uhlanganisa amanzi noparafini. Inkolo nesintu izinto ezimbili ezahlukene. Isintu esakini kodwa inkolo ingeyasesontweni. Uma kunezinto ezidinga ukuthi zilungise ngokwesintu, uzilungise ngokomkhuba wakini. Uyadinga ukuthi uzilungise ngokomkhuba wakini. Yebo lezi zinto zombili ziyahambisana, azixabani kodwa abantu abazixabanisayo. Yabona bafowethu, kuyiphutha elikhulu ukuthi ulandela impunga yesintu TV kodwa kunezinto ezithinta wena ongakazilungisi. Wakhipha isiso kodwa impunga yesintu ihlezi ifika la izofundisa ukuthi uma wakhipha isiso usukubulele. Usukufana nombulali kodwa uyicelile into ethelele ethongweni lakho. Uhamba o-shortcut indlela ezinqamlelayo, uhamba uye kogobela wenza amaladi kogobela. Uma wakhipha isisu leyo nto uyilungisa kini, kufanele wenze inhlambuluko kini, wenze inhlambuluko ethongweni lakho. Angakusiza ukugobela mhlamba akugeze okanye akugezele umntwana wakho kulungile. Kodwa uma usugezile, hamba uye ekhaya uhlale phansi nabazali bakho wenze inhlambuluko ucele into ethelele. Ungabi namahloni ukuthi bazothina ekhaya. Kwakumele lokucabange ngenkathi usakwenza lo ukuthi bazothina ekhaya. Uma ufuna into yakho ilunge, phumela obala gonyuluka ukuze yonke into yakho izokwazi ukuthi iqonde. Wena nsizwa wathuma lo muntu wesifazane ukuthi akakhiphe isisu. Ubona izinto zakho nje aziqondi. Usukhohliwe wena ukuthi wayitshela le ntombazana ukuthi ayisikhiphi isisu. Into zakho manje azilungi, izibheke phansi. Kanti nawe uyadinga ukuthi uyicele into ethelele okwelakha ithongo ukuthi wathuma owesifazane owakade umxhaphazile wabusa uthi wena akakhiphe isisu. Uzalisile insizwa yakithi. Uzalisile waze waphindelela emzini womuntu. Wazalisa imizi yonke yalamantombazana othandana nawo. Wazalisa waze waphindelela kodwa ukazi ukocela into ethelele. Mawubheka izinto zakho uzohamba kanjani kahle, lezi zinto ozifisa uzokwenzeka kanjani. Kunemizi ekhalayo ngenxa yakho, kunemizi ekuthukayo, zizolunga kanjani izinto zakho. Uyabona sizizwa zakithi, uma wazalisa intombi fanele wazi ukuthi umuzi wakubo wawudelela kakhulu, ufana nomuntu owawuthuka ngenhlamba. Kubalekile ukuthi uhambe uye kohlawula ucela into ethelelo ethongweni lakhona kuze lizokwazi ukukuthethelela. Ngoba uma uzalisile emzini womuntu, lowo muzi lowo usukungawuboni nabantu bakhona usukungababoni, lowo muzi usukungawuhloniphi, usukuthatha kancane nabantu bakhona bathatha kancane, abazali bentombi bathatha kancane, awubaboni. Isibindi nje sokuthi wena uvela uzalise nje ingane yabantu sithathaphi. Ngiyazi ukuthi lokho engikukhulumayo akuzwakali kahle, kodwa kubalekile bafowethu ukuthi izinkulumo ezifana lezi sizikhulume.
ukuze abasakhula bezokwazi ukuthi bafunde kuzo. Thina eseshawa amaphutha sakwenza lokho, kodwa izingane zethu sizikhulise ngendlela ekuyiyona. Ukuzalisa ingane yabantu kuwukwedelela, kuwukwedelela umuzi wakubo, ukwedelela ithongo lakhona, ukwedelela abazali bayo, ukwedelela abafowabo nodadewabo. Angiphathi uma ungasayi ukuzisola uhambe uye kohlawula, kuwukwedelela okukhulu. Wena ngoba uzalisile nje usuze waphindelela, usuze walamanisa. Uyanini ukocela intethelelo, uyanini ukohlawula, noma umuzi wakhona vele ubona njenganomuzi olula. Awusiboni isidingo sokohlawula. Udelela ngaleyo ndlela umuzi wakhona ukuthi noma ngabe ungahlanganisa imali ethile, kodwa usiboni isidingo sokohlawula la uzalise khona. Abazali bentombazane bathatha kancane ngaleyo ndlela. Isibongo sawo sithatha kancane ngaleyo ndlela yokuthi noma ngaze kuthiwa ungahlanganisa impela imali kodwa ngeke uyicela ushwele. Asiyeke bafowethu ukudelela imizi yabantu. Uma uzazi uyinsizwa ukuthi uzalisile emizini wabantu, hamba okhuluma nabakhona, thuma abantu bahambe bayokucelela intethelelo bezwe okuwukuthi bazokushaya ngoswazi olungakanani, ulungise lelo cala lakho lenzile. Ngoba imisamo yabantu ayifani. Uzozalisa wena emzini abantu lithukuthele ithongo lakhona, into zakho zivaleke. Uyafisa ukuganwa, awukwazi ukuganwa ngesizathu sokuthi lela thongo elakhala ngenkathi wena uzalisa ingane yalo wakahlawula ilona eselime endleleni yakho, ngoba liyasuka lihambe lo mangala limangale lithongo lakho. Isiqalekiso akusho ukuthi sikuvala uma kwesiqalekiso sabazali bakho kuphela. Uma uzofike wenza into embi kimi, ngakhipha isiqalekiso nethongo lami lakhipha isiqalekiso, ngezihambe kahle into zakho zizobheda, ngoba uqalekisiwe phezu kwempilo oyiphilayo, uphila nesiqalekiso. Manje lesibindi esingaka usithathaphi sokuthi uzalisile kodwa uphatha umakhala ekhukhwini obizayo kakhulu? Uzohamba nangemoto kodwa emzini wabantu wonile unecala khona. Awulungisi ngani icala lakho? Zinsizwa zakithi, zonke insizwe ezizalisile, yekani ukwedelela zinsizwa zakithi. Hambani emzini abantu enizalise kuyona nolungisa amacaleni. Ukudelela ungahlawuli icala olenzile emzini wendoda. Kukubathatha kancane abantu bakhona, ukulithatha kancane nethongo lakhona. Lokho kokwenza ukuthi into zakho zingalungi. Kokwenza ukuthi impilo yakho ibe nzima, ngoba wena uphila namagama ayinhlamba abakwethwese wona labantu. Kunenyembezi zabazali bamantombazane ezachitheka ngenxa yakho, ngenkathi wena uthatha umntombi bentombazane yasemzini abantu, kwaduba ithongo lakhona laphumela ngaphandle ngenxa yakho, kodwa wena uyile ukolungisa lokho. Nawe ntombazane kubalekile ukuthi uma iphutha elinjalo lenzeka, nawe uyadinga ukuthi intethelelo uyicele ukuthi wadlala isigebengu. Uyacela abazali bakho ukuthi bakuthethelele, ngoba kuyenzeka uyintombazane umthole umntwana umtholele ekhaya. Uma usumtholile umntwana umtholele ekhaya, bese kufika isikhathi sokuthi lo mntwana kufanele enzelwe amasiko phakathi kwekhaya. Ngeke akwazi lo mntwana ukwenzelwa amasiko phakathi kwekhaya engakafiki ubaba wakhe ukuzohlawula le ikhaya ageza umusi. Uma esefikile wageza umusi, nawe kubalekile ukuthi uthathe imbuzi ucela intethelelo emsamo, ngokuthi wavumela umuntu wadlala ngawe, wakwenza manje wabamba iqhaza kufanele ngabe libanjwa umzali wakho, ngoba phela umuntu ofanele ukuzala abantwana egcekeni umama wekhaya. Yisango-ke leli lokuvulela bonke abantwana obazele ekhaya ukuthi ukwazi ukubenzela amasiko afunakalayo, bakwazi ukubikwa lekhaya, bakwazi ukwenzela imihlonyana nomemulo. Kodwa uyise wakhe uma engakafiki ukuzohlawula lekhaya ageza umuzi, lelo sango lokubenzela amasiko lisavaliwe. Wena ntombazane uyadinga ukuthi nawe uthole imbuzi, usondele kubaba noma kumalume, usondele kulowo inhloko, uguqe phambi kwakhe, umcela akucelele intethelelo kokhokho bakho nakogogo bakho, nasemathongweni nonke akuphathela ukukhanya, akucelele intethelelo nakulawo mathongo akuhlubuka ngenkathi lensizwa idlala ngawo. Ngoba kunabantu kunamuhla othola ukuthi izinto zabo abazibona, umsebenzi umuntu akawutholi, kanti into eyinkinga wangcolisa wena lesidalwa sakho ngenkathi wembatha nalowa muntu. Noma ke kuthiwa nje akazange akuzalisa,
wena ugunyaziwe ukuthi usungembatha uhlangane nowesilisa ugunyaziwe. Umsamo wakho usuke usungcolisile, ithongo lakho usuke usumngcolisile. Wonke umuntu ongaganiwe akufanele embathe ngokocansi. Isintu lesisisho njalo. Kodwa make waqala wakwenza wembatha nowesilisa nowesifazane usuke usulingcolisile ithongo lakho, selingcolile. Izinto zakho sezike emathubeni amaningi okuthi ngeke zisahamba kahle. Uyakhumbula nawe ukuthi into zakho zabheda ngenkathi uqala wenza ucansi. Ngenkathi ungakalwenza ucansi yonke into namaphupha akho ekhanya. Kodwa manje awasakhanyi ngoba sewenza ucansi ungagunyaziwe, wangcolisa ithongo lakho. Uyenza nini inhlambuluko? Ubageza nini labantu abakuwe egazini? Ubagezele ukuthi wena sewabangcolisa. Kukhona indoda eseyafika wena yakungcolisa. Kukhona owesifazane osafika wena wakungcolisa. Khona owesifazane owajulukelana naye. Khona owesifazane owamanga. Khona owesifazane owamqabula, wangcola. Uyenza nini inhlambuluko ethongweni lakho icela intethelelo kuze izinto zakho ziqhubeke kahle zihambe ziye phambili? Zonke lezo zinto bafowethu izinto lezi ezishayayo kodwa esizithakaselelayo ukuzenza ngesizathu sokuthi zimtoti. Yonke into emtoti uboyibhasopa ibe mtoti kodwa ungagunyaziwe ukuthi yenze. Wabheka ubumtoti babo buyalimaza kusasa. Akekho noyedwa umuntu ogunyaziwe ukuthi kube khona umuntu embatha naye ngokocansi engazanga agunyazwe abazali esigcawini kuthi welalani babili nivuke nibathathu. Niyabona amacala esinawo insizwa zakithi. Niyabona indlela esixove ngayo thina emsamo yasemakithi kodwa thina siyafika sithi emsamo masenza izinto umehluko asuboni. Kanti imbangela yokuthi umehluko singawuboni ithina sizalisile sazala emagcekeni emizi yobaba bethu. Sangaya insizwa zakithi ukohlawula. Nawe ntombazana wangayicela intethelelo. Uyafisa ukuthi ithongo kube khona izinto elikwenzela zona lizokwenzela kanjani likubambela iqhubo. Ngoba ukaze wena ufike uzocela intethelelo kulithongo. Wena insizwa yakithi uzalisile emzini abantu. Umuzi wakini ungcolile ngoba kufanele sicacise lokho ukuthi wena insizwa uma uke wazalisa emzini wabantu akuwona umuzi wabukantombi kuphela ongcolayo. Nowakini uyatheleka uthelwa amachaphazelo okuthi wena ungcolise umuzi womuntu. Nomuzi wakini unecala anikwazi ukuya emsamo lelo cala ungakalithethi. Kufanele insizwa yakithi nawe lelo cala uqala ulithethe eqala ngaphambi kokuba kiningi ukukhululeka emsamo. Uma wena ungeke ulithethe lelo cala uya kanjani emsamo? Mhlambe wena kunemsebenzi osuyenzile emsamo wakini. Wayenza waze waphindelela wenza imisebenzi kodwa emzini abantu yintsha. Uyathuka emzini abantu namacala emzini abantu uzalisile waze waphindelela kodwa ukazi ukocela intethelelo. Lo umsebenzi wakho mawubheka wena uyemukeleka yini kokhokho bakho? Ngale kwelamathongo kuboka qiniso bafowethu akukhona bokamanga. Noma wena izinto ungazenza ngendlela yakho uzenze nje ngendlela yakho kodwa ngale kwelamathongo ikuboka qiniso. Kubalekile ke insizwa zakithi ukuthi imsamo yasemakithi ayingaxovwa yithina. Insizwa nensizwa ezazile ukuthi iyonile emzini womuntu ayihambi yolungisa icala layo ukuze izoyithola intethelelo ethongweni lentombi likwazi ukukukhulula nethongo lakini likwazi ukukukhulula. Ngoba ingqinamba eziningi esibhekene nazo sibhekana nazo ngoba sinamacala esiwaziyo kodwa esingawalungisile. Amacala ukwedelela. Alikho icala elukwedelela njenganokungahlawuli ekubeni wazi kahle ukuthi uzalisile emzini wendoda. Yekani ukweyisa izinsizwa zakithi. Kukweyisa ukuthi uzalisile. Wazi ukuthi uzalisile. Awugezile umuzi wendoda. Bathatha kancane labantu babokantombazana. Bathatha kancane kakhulu. Wedelela leyo nto ekugcineni iyolimaza ingane zakho. Kubalekile ukuthi ke insizwa yakithi usukume kusukela manje njengoba uyizwa lenkulumo. Mhlawumbe wena ubungakazi ukuthi kuyicala kangakanani ungawuhlawuli emzini wendoda mawuzalisile. Ubungazi futhi ukuthi ukuzalisa intombi kukwedelela umuzi wakubo, kukwedelela amathongo akubo, kukwathatha kancane amathongo akubo, kukubathatha kancane abazali bayo. Kubalekile ukuthi usukume njengamanje uhambe ulungisa lelo cala.
ukuze nawe kuzokwazi ukuthi kusuke esiqalekiso nenyembezi abazali bentombi abazikhala. Nawe wena owayona nje kuphela intombi, wena lakho-ke icala-ke liyinkinga kakhulu-ke, elakho-ke wena icala. Ngoba icala lokona intombi alinayo intethelelo. Njengoba wena usakwazi ukuzishaya isifuba ukuthi sengone iy'ntombi ezingaka, namacala akho ngokunjalo azishaya isifuba nawo ukuthi lo simembethe futhi intethelelo ngeke azayithola. Wobhasobhaka, uma lamazwi uzowathatha kancane ube isedeleli sawo kulungile. Asukuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Le nombolo ozibona uzivela escreen sakho ukushayele uma kuwukuthi ufisa ukusondela kuthina siyimpunga yesintu. Uma kukhona mhlawumbe ufisa ukuthi sikulekelele ngakho, usondela-ke eMphelandaba ikhona la sisebenza khona, la sihlala phansi khona sixoxe. Imphelandaba asihloli kodwa ufika nenkinga yakho bese sikulekelele kuleyo nkinga yakho oyithathe wayibeka phezu kwetafula. Sibhalile futhi iy'ncwadi ezifundisa isintu sethu sabantu. Uyakwazi nazo ukuthi uzithole ngokuthi ushayele zona inombolo lezi. Iy'ncwadi zethu-ke zibalulekile kakhulu, sike sikuthumelele ngophepho. Noma ngabe ukuphi la ukhona uyakwazi ukuthi uzithole. Amakhombo bafowethu asaphela amakhombo. Iy'ncwadi uma uzifuna, ufuna incwadi ethi Isithini Isintu uzoyithola ngo-450. Amavahla abahlosile 450, uyokhuluza ukhokhobe 250. Indlela yesintu okuyiyona ncwadi yethu entsha, ekuyincwadi yokugcina kwencwadi esizikhiphile, ekuyiyona ncwadi entsha ngoba ikhona enye sazoyikhipha angingathi yokugcina iwu-750. Ushayela zona-ke inombolo lezi ozibonayo zivele escreenini sakho. Ake sithi-ke nje impunga.